Ngwana a ithole sa febelela pizza. A etse bofebe fela for pizza. O ntjwetse gore ke eng ntho o jolisang le bontate. Thaka tsa ha di o shele tsona. Simphiwe ke bua le wena. Ha di nshele. Thaka tsa ha di o shele. Di a o tshaba. Why? Ha ke tsebe. So tjong o tloha o reacta ska bomme. Ska hobane o kgona ho rua ka nkgono wa hao. Uphiwa izimali uphiwa ntoni akaceli Ngicela ubuya ukubuza sekanemali something. I-responsibility yomntana ukuthi acele or wena kahle kahle i-responsibility yakho as umzali ukwazi ukuthi umntana mele adle, umntana mele akhere. Ukherang sekolong? Ha ke kere ke keriswa ke bona batho bao. Ke bona bontate ba ba o tjola le bona. Ba o kheritse. Ee. Wa utlwa ntho o e etsang ko ngwaneng wa mo destroy. Know that. Yes, Mphiwe. Bashimane ba o rata. You still young and o pretty. The only thing e ba e batlang ko wena ke ho bona fela mmele wa hao ba o feditse. You know that? So ke eng ntho o hlantshang hore o rate batho ba bontate so le batho ba baholo ko wena? Ba etsang? Ba o fa eng? Ha nrekele dijo. Unje ke. Ha o rekele dijo. Ah. That's why o qetela ya di-boyfriend. Ee. Wa bona ho etsa ngwana a etseng. O rutisa ngwana o febezela motho o Ba mong. mfa tjhelete. First of all, Esitratweni yena uthi uphiwa izimali uphiwa ntoni akaceli ubuya Ngicela ukubuza something. sekanemali Asho kanjani? Usho kanjani? Unamanga. Unamanga. Ugogo Awungikherisi. Awungikherisi. Uthetha kanjani? Uthetha kanjani xa uthetha nomama kanjani? So angifuni ukuthi nawe i-life yakho imosheke ngenxa yomhlaba nokuthi ama-blesser. Apho wenzani? Lapho ndihlwelwe khona. Kwenza kantoni? Ndiyolala khona apha emafletini. Ndivuke kusasa ndiphinde futhi ndibone iplani. Oh, kusho ukuthi umuntu omdala uthengisa umzimba ukuthi ubhadale iflat.